Hey nangalumzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Yangijolela mntanami. Another day, another banger, another hot one. Bafo. Hayi cha soyishare kwamanje. Hayi mfethu ziyakhala. Ihlukileke le. Ayigaya ngomunye umhlanzi. Leni ithe ukuhluka kancane. Yophi la? SeBNB kuhophi la. Ngiyaqasha. Lesisibizo uma ezidlana futhi kwezinye indawo ama BNB. This one is different mfethu. Hayi lena is different. Ngiyaqala ukusho into nje. Hayi kodwa sizobona ukuthi lokhu kuyakhuphukela. Basi ithi lenga mithi kuyinyukela. Hayi akuyenyukela. Akuyenyukela. Azi sizonana. Iyo lo ngoma le noma ngazi ukuthi ithini kodwa. No, guys silana endaweni la sikhona. Ngazi ukuthi impela size oqotsheni ngqo straight. Asilithathi ke thina uhlangothi bafethu singena lapho ongangenwa khona sisho phakathi ukuthi kuthiwani asihlangene yabo ukuthi abaphathi bakhona bathini manager yakho thina singene lapho thina as long as sifuna lo muntu lesimfunayo siphuma naye phili sikushiye manager yakhona lapho in basale phakathi. So into ezokwenzeka bafethu manje sizongena osisi bazongena beze la bechaze because ngusisi abawuthula angaziki into yabo bayiplanile ngendlela thizeni sebesichazelile kodwa uzochaza lo munye usisi kodwa into ezokwenzeka masisangena la because kumele singene ngaphakathi la and I think kumele siringe ibheli lapha kodwa my sister ke lo oplane yonke lento eyenzakala ngaphakathi uyazi yena uzosifaka so kuzokwenza kahle lapho bekhona la sizokhatha khona ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke singene ngaphakathi yabo mhlawumbe uma ukuthi kumele singene namakhamera singajumpisi mhlawumbe yabo yeah kodwa ke if akukho lesikhathi khona ngesikhathi ndawo ikhona lesikhathi khona sizokhatha lesikhathi khona kodwa nje seBNB ubafunga phakathi nango sisizochaza basondela cela nisondeleni ningene nje phakathi nendawo omunye babili ngoba manje imic yodwa sanibona yebo njani siyaphila hayi siyakhona sizwakala Chris kahle hayi ngcono nawo siyabona amagama ngingasipha nje amagama okuqala igama lami uAndile owakomncube unomthandazo wakamavuso uAndile Mncube lo wenza esports yamazi again no share igama nesibongo kwenzakele nje ukuthi nishare lezi zinto lezi yes okay yeah kwenze njani bafethu ngoba nisibizile lapha ngizokubambela my sister ngikhuluma nakhuluma nje shukuthi mina nosisi ngathi cishe sishare indoda so kuyenzeka ukuthi umuntu wami lo ophakathi kwiBNB uloku angibhukhela kuBNB so shukuthi ngazibuza ukuthi indaba siloku sibhukha kuBNB njalo ubani igama lami nje uSithembiso yebo una how long unoSithembiso no a year yonke okay nahlangana phi kanjani and yini yachaza ngayo shuthi sahlangana eClubini umuntu othule nje wangichaza ukuthi uthule ureserved uyahlonipha uyangenzela izinto uyangithengela imbali zonke lezo zinto so iyona romantic iyona le eyangenza ukuthi ngimthande uSithembiso. So wena mama uSithembiso nawe indoda yakho yebo nguba wasekhaya yebo una how long undanyana unoSithembiso sineminyaka emithathu sisonke emithathu ninonke okay nihlangana naphi kanjani shuthi mina noSithe sihlangane eairport siphuthuma sonke sigijima besiye ekhaya eKZN nikho la isihlangane khona shuthi sachentshana amanamba ke lapho then sahlangana ke ekhaya yikho la isiqale khona uthando lwethu yebo so mawusuzizwa le indaba zokuthi uSithe ngathi khona umunye umuntu okhona uma sister mayekutshela ikuphathe kanjani uye wayibeliever ukuthi bahlangana eBNB nani angizange ngize ngibelieve ngoba kwenzeke ukuthi ngize ngafonela naye uSithe ukuthi ngithola isiqiniseko salento le usisivele bekayikhuluma up to today since mina nosisi nje besilibele sixhumana ngamafoni sagcina sesivumelana ukuthi hayi since mina ngingakholwa naye engathi akekho sure asihlangane naye uSithe yes asho ukuthi ngempela usho ngalento afuna ukuyenza o ayenzayo wena usho ngalento esizoyenza manje la
Yebo ngisho sikuyaphela usithe udampa wena uqhubeka noma isister. no mina anginayo inkinga ngoba kusho khona ukuthi usithe uyakwazi ukuthi even if angangiluza abe nayo omunye ngoba ekwazile ukuthi ngikhona abe nomunye yebo so anything ezokwenzeka anginankinga nayo kuzoya ngaye ukuthi yena uthandani or uyimisele ngesithembo or kuzoya angazi like no ngiyakuzwa Yeah. but then ke kulungile seniphushe 3 years and uyamthanda usithe ngisho kuthiwa ake ngidlapha usithe vele mayifika la vele exolise kuwe exolise ethi uyaxolisa uyakuthanda yini uzoqhubeka yini nawe uzokuvumela lokho yebo ngizokuvumela ngoba like mase ngithi ngiyabheka iminyaka esisithethe mina naye 3 years mangabe ngiyayeka nje kanjalo mase ngithi ngiyoqala enye relationship it's like ukuzongithatha isikhathi ukuthi ngibe ngithembele lo muntu lona after lento enzakala manje so kungenzeka mangabe ethi ufuna uxolo vele ngizomxolela ngoba sesiside isikhathi nginaye ene angifuni ukumosha isikhathi ngilibele ngiqala ama relationship amatsha wena my sister kuwe ngoba usibize la wayiplana yonke lento le so ngisho ukuthi lapho umuntu ready for kumdampa usithe noma ufuna ukuyizwela kuyo ukuthi uzothini yana Ngifuna ukuyizwela kuye ukuthi uzothini. mayethu ukhetha wena Mase ukhetha mina singaqhubeka. Singaqhubeka. cool Nice. Mana sorry ngiyanizwa nobabili ukuthi nithi mokuthi usithe ukhetha uyanikhetha mhlawumbe ukhetha wena ukhetha wena mama nizoqhubeka. And then ukuqhubeka kwenu nizomthemba kanjani after lonto leyo ekwazi ukukufihlela inkinga engaka. Because lento lena akayenzayo yabo iyimfihlo ifihliwe yabo. So nizothi manithandana niqhubeka nithandana nizothembana kanjani uzomthemba kanjani wena. Yabo ile nto mina ngifuna ukuthi mhlawumbe nisibalansise kuyona. senithanda nomnyaka ukufihlela ukuthi unomuntu ka 3 years anayo Yes. Shuthi soba ku open relationship ngoba nami esayidini lami shuthi khona umuntu engizobe ngizwana naye. Ile nto ungathanda ukuyipropose kuyena ukuthi mhlawumbe uthi ukhetha wena. Into ozoyipropose. uzomtshela ukuthi nawe ucela ukuthi ube nomunye umuntu esayidini Yebo. okay mayethu unikhetha noyi2 mina anginayo inkinga ngoba no at this point ngoba uyasho open relationship as long as ngazi ukuthi manje lento ye BNB uyaya ngiyazi angisafihlelo yebo as long as ngazi ukuthi hayi namhlanje usithe uzolala eBNB no sis engaqamba manga yebo hayi ukuthi manje sixabane ngento engekhoyo manje usithe angisakwazi ukuthi ukuphi kanjani at least mangazi ukuthi unosisi ngizokhululeka ngoba so kahle uyamvumela usisi uyamamukela usisi ukuthi no usisi anginayo inkinga naye ngoba naye usheliwe njengami you understand but into engiyivume ukuthi mhlawumbe bangidelele or bayenza into engazi understand kodwa bengaqhubeka ngento yabo ngoba sebayiqalile vele noma ngingathi angivumeli sebangayenza behind my back ngoba bakwazile ukuyenza behind my back so mina ngizohlala nje la engihleli khona and then usisi naye bazobona ukuthi bayenza kanjani nosithe no ni ready Hayi si ready. Seni right. so masingena ngaphakathi yini enizofuna ukumbuza yona usithe mhlawumbe engizofuna ukuyazi ngifuna ukwazi ukuthi acacise uthandana nobani phakathi wenu ngifuna acacise ukuthi kwenzeka okay beside lokho nje befike mina okay mina into engizofuna ukumbuza yona usithe ukuthi since athandana nosisi sokuunyaka manje why bekangamtshela usisi ukuthi khona mina nokuthi why bekangamletha usisi endlini la ahlala khona ngoba mina nasihlali sonke mina nginakwami yena unakwakhe kodwa ngifika kwakhe anytime so ngifuna ukwazi ukuthi why bekangafuni ukuthi usisi at least abone la ahlala khona one day those are the things that I want to ask him ukuthi shuthi unezimfihlo thizeni kodwa yena yindoda right Hayi no. Hayi singabe sisaqhaza kakhulu I think seninabe ngikhulume nabo akaqedwa. no hayi ngezwakala singene ngaphakathi Ngicabanga ukuthi Chris akakhathi and then sikwazi ungena emotweni singene ngaphakathi.
Ngicabanga vele ke Yikho na. sesidilike ya. Hayi amacala sesiwathetha after. Ayikhala sicela sehleni bomama. Ayinoma ungeza Yikho la nobhuka khona. Yebo yikho la sibuka khona. Okay. Yikho la ngijwayele ukuza khona. Hey. Khona ya fika la. Indoda yakho ifika la. Hayi Ubona ke. ufuna ukubona ne? Hayi uzobona. Okay. Asenze njani sincenge sekhona sicela sitotoba. Oh yeah. But ke umuntu ozongena ubuvusi Yeah, ngawuthi wena. ngizongena nawe sisi. Okay. Uzongena nosisi. Thina uzongitshela ukuthi uyangibiza noma mhlawumbe niza ngaphandle kukwena ngathi. No kuzomela ukuthi sibe ngaphandle because singaphazamisa mhlawumbe if kunabanye abantu ababukhile or something abalele nabantu abasebenzayo. Alright. So ngicabanga ukuthi lapho wena uzocasha lapha. Ngapha ne? Yeah, uzongena ngaphasi uyocasha ngale. Okay. La ngasephuli. Yeah, lapho nese space. Okay, I know. Akunankinga ngicela mina mama siyocasha mina na. Right. Cha umthandazo omncane Nkosi benathi lana sikavele endlini zabantu. Ngizokana. Knock. Sobona njani? Sikhona. Ungambeze ka Chris ungambeze umama la. Cela ukubuza ukuthi usithe ngabe khona la ekhaya. Yeah, ukhona. Bukela. Okay. No umama babukhe ndawonye so sihamba naye umama just to interview uthando lwabo nani into ezimbala bese yapho. Okay. Okay. So mdocela sikhulume ngaphandle ne. Okay. Ungangena mama phambili. Okay. Mama, zinda club madoda. Skis bafo skis ogqoka nogqoka bafo kamanje sorry face wahle face Bebeleyile. no Hayi bebe ngisho bengikushaya ngesurprise. no Surprise amakhamera. no face ungaqoka sikhuluma Konke ngithengele yona ngifuna ukutshengisa yona nje. mana face sorry bafo kamanje ngicela nje ukuyichaza mama ngizokhuluma nobafu Ubanda. kama lami ngovusi ngibuya kwa Dwaza TV uChris lo shuthayo so kunento esiyenzayo emelana nezithandane yabo so mama beshila ukuthi uze kuwena lana so wasibiza wasichazela ngawe wasichazela ukuthi nina waniyeni indawonye and uyakuthanda and the reason ehlezi eba nawe efika la ngoba uyakuthanda so ufuna ukwazi ukuthi nje ukuthi mhlawumbe akamoshi isikhathi sakhe kumele kwenzela mhlawumbe odlali ngayo umhlezi umbizela lana into kanjalo but then nje yilokho kuphela ayikho into embi then bese siyanishiya sihambe. And also bese sinika ne surprise le esiniphathele yona because kahle the main point sila indawo I surprise esiphethe for wena buya kumuntu wakho. Hayi mina mfethu angizodwa ukuchazela yona. Awuyizwa na? Angizwa. No okay bafuzo Uyazi ukuba ngibiza la mfethu indawo yami nawe la. Uyazi indawo yami nawe. Indaba singayi kwakho la uhlala khona. Indaba. Bengachazela ukuthi uhlala nomfowethu. Hayi wesithe Okay. Ngachaza mama, ngachaza ngihlala nomfowethu mama, ngihlala nomfowethu omncane, nomfowethu ofundayo. Share room naye, i-room nje encane. Engafika noma inini. oh ngoba impedi imbili kanje ngihlala nomfweni Cha mfowethu phela hlala. anihlala le endlini Endlini. oh okay lana ila unobona khona nomama Yebo. oh okay. Ile nto ebizwa ngani quality time. Oh, okay no Awusazi. Singayi- Awusazi. Okay, no, it's fine. Nje sukubizela amakhamera manje. Say. Suyangibukisa manje balazweni. Lalela no azile ngokubi lana sefeso sizophuma sikhulume ngaphandle just futhi singaphazamisa abanye abantu lapha abalele kwezinye izindlu sikhuluma ngiyacela azile ngokubi sizokhuluma ngaphandle support uthando lweni nokuthi mama uthanda kangakanani nanokuthi ufuna ukwazi nje kuphela ngawo ukuthi ngabe nawe umthanda the same yini awumfebeli yini awudlalini ngayo yilokho kuphela bese siyahamba niqhubeke ne quality time yini phela bese sinishiya ne surprise i-surprise ke eyokududuza wena because sesikuphazamisile vele siyabona ukuthi hayi ubusuqimbe noqimba usu ready bye kodwa pheze ngiyathembisa akukho kuphi ngiyathembisa mfethu akukho Kulungile, angiyibona surprise. singakhuluma mhlawumbe ngaphandle singaphazamisa abantu abalele or something okay mfethu saqolisa bethi ukufika kanje saqolisa ukufika kanje manje yami ngicela nje sikhulumele ngapha okay Ngicela nisondele ngapha. Khona kubumangezayo mfethu Isimo yaqhawe. Madoda Hayi ngicela sondele ngapha mfethu unibona. Uyambona? Uye lana. Cha uyambona yini? Mama ngichaze. wakhona ufuna ukuchaza
So umama lona yena kanjani namuphi umama la sithe Hayi mama sendlini lo Hayibo mfowethu. wesithe ngiyini kwena? Sana sami uyazi Hayi, ukuthi hayi. mina nawe. Wesithe Into esinayo special mama. Ngicela ukubuza mfowethu, ngicela ukubuza wena Sitheni. Hayi, ngicela ukubuza njalo. manje ngoba usumbambe kanje lona kade upota lo Ngicela munye ukubuza mina njalo. Ngicela ukubuza ngwana lento oyithunayo yenzelani? Ungathi bese ngamadoda. Lalela. Okay, ngiyakandesenza samadoda. But uma isister lana sothandana naye for 3 years, yabo. So and then manje kulo 3 years ngithandana kuwo yena uyakuthemba ukuqala lokho, and then wena wasushela abantu, wasushela my sister wayitshela ukuthi wamtshela ukuthi nathi uyamthanda unamuntu, but manje i-tricky part ukuthini ke wena my sister njalo kumele nibonane wena wenza naye la naye lento ade ibuza ngaphakathi my sister lapha nasendlule ibuzile ngiyamthetha relax uzoyibuza la ngapha lutho why njalo nihlezi niza la ngicela ubuze mina into engimahazayo ke ngoba nisabuzana ngokuthi usisi uhlaleza la why mina ngakaze ngikhitshele la usengayiphendulele usithe so kumele ngihlale nje uyini njalo nje uyini wesithe uyini angilutho kwena so lona musaphezu komkwakho so lona awungitsheleke uthini kumini Umama sendlini nawe uyazi ukuthi. wesithe awukhethe sithe awukhethe between mina naye ubani nomkhethayo Uzoyikhetha mina la yabo. into zoyikhaza Lokhu yazi umngamfo njengoba nishilo untshela ngesistress mina. ushilo ukuthi une-3 washo lokuthi una 1 year so thina bafuna ukwazi ukuthi kahle kahle wena uyimisele ngani phakathi kwabo ufuna ubathatha bobabili ufuna udlala ngabo kwenzakalana because abasa-understand ukuthi mhlawumbe naye udlala ngaye Mfethu nginsizwa. yebo asikuphikile lokho sithembu Okay, mawusiza umZulu phela. kodwa izinto zenza iqonde yabo zibe indlela ubazisa abantu bakho umunye azi uma ungekho kusuku Isikhathi besingakafiki. Shuthi so uzongitshela yini ukuthi ukhona Angeke nithi ngizochaza ngenze lezi zinto enithi ngizenze senifana namakhamera. uyangicasula ke manje uyangicasula okay umuntu uyangicasula wesithe mama woza cha woza ukhethe yena ngisho ukhethe yena ukhethe yena Ujalo baba. sunxese kodwa yena uyayideserve moya wesisi kahle bo ukuthi ngehlisa umoya ukhethe yena nje ukhethe yena ngoba nje ima kancane asilwi la asilwi uyasho yena whatever le ayishilo Indoda yakho ayikhuluma. akumelanga ukuthi umphonsele emanzini the way wenza ngakhona no mfethu uma kancane Shuthi najabula ukuthi nisuku la nisuka khona uzobhidliza umbuzo wami. Ngizama kwakha. nawe umuntu osibizile la asifikelanga thina nawe umuntu osilandile la lo ubhukhe naye la uyena osilandile ufuna ukuthi wena uzocacisa ukuthi kahle wena usuwakha ini Ithembe kanje. ukhandani ngoba ukhanda Amakhamera. Amakhamera pho. wesithe mfethu wenza nje kumina Amakhamera pho. wenza nje kumina mayisisa ucanjwe mhlawumbe kwenze kubani lokho ngoba phela vele lo mjidi wambona kahle kahle wenzani ufamile into mhlawumbe 3 years uyenza kuwe Bafethu kuyinsizwa yomzulu angifebi. uyazi ukuthe wena insizwa yomZulu Awufebi. Bafethu kuyinsizwa yomzulu mina. Bachazelile yini? kumele ubachazele Angifebi mina. Bachazelile. Ngizama ukwakha umndeni. Uyazi umama bese ngithembisile ukuthi ngizovela awungitshele umdeni ngithi awuveli awuveli ngina 3 ngizakala. Friend qale kuphi? Ngiqale la. Uzofika kuwe. ima Iphi inkinga kanje? sithe uthi wena uyindoda yomZulu awungitsheli ngani ukuthi nawo ubunye ubudlelwane bomnyaka kodwa Mama, awungitsheli ngani befike ngilungise ekhaya. bosozontshela ngalomunye Bese ngizofika kuwe. ufuna isithembu vele wena ufuna isithembu Sibiza abantu abadala. Nifuna abantu unkosikazi abadala. ababili vele njami ngiyakubuza lokhu ufuna sibe uthiwe egumeni lakho yile nto oyifunayo ya no abatshele siyawuzwa ufuna abawu2 noma phakathi uyachuza kwami nosisi yini lento engifuna ukulala ngiyazi namhlanje ngoba kusho ukuthi wena udlala ngami kahle kahle udlala ngothando lwami kunini ngikubekezela lezi zinto ozenzayo nje asabali ngathi le drama le eyani namhlanje kunini ngikuxolela amaphutha namhlanje ke ngikuthole BNB nentombazane Asingavumi abantu basixabanise. BNB sithe ukhokha malini ukulala nalentombazana lana awungitsheleke imali oyikhokhayo okay mangathi ungiphe lo mali lo okhokhe ngayo la Nesithembiso sizomnikeza Awukahle wena awukahle. uthi my sister uzomnika le mali ngithi le mali okhokhe ngayo la mangingathi ngipha yona manje unayo Imali. le mali imalini BNB vele hey angasazobuza ama price mtshele ukuthi ukhokha imali eshisayo
So manje mina nginikeza imbali. mina ngiyakuphekela Imali sithe uzoyithola, ngiyakuwashela ayikho into engakwenzeli yona. kodwa ke lo Ikhona into ongamenzeli yona bafu yazini. Ukuba- Yazini into ongamenzeli Yini, yona. Ukuba honest kuyena. Yiyo into ongakwenzi. Kodwa bafika xabanisa nina. Xabanisa kanjani? Yaxabanisa, Axabanisi Thina sizosiza lapho mama. Thina sithela mama uyakubiza uzothi ukubizela ukuthi mhlambe njengento eningibiza anibizele yona njengamanje. Yazi ukuthi Beka nibiza. Uyazi kahle nizobhidliza nizomosha No, no, umuzwa no, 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 no. into izama ukwakho. Ah, eh, Nenza bro. njani nina? No mfethu lalela mfethu. Wakha Okay lalela investment. othi ngitshele mfethu manje uthi ngitshele mina. Yabona into eshoyo ukuthi thina kunjani njani cha ngiyakuzwa uthini mina mfethu thina yahlala into isidila nayo i1 la iqiniso Phela. ukuthi wena wenzeni umenaphe ngoba sebefikile balabo yi2 hlala nabo phansi ubachazela ukuthi okay mina mama yazini ngifuna Ayijoli namadoda. akuhlangene nalokho ukuthi Asijoli asikwenzi lokho, asijoli lokho ngale kwenza ndlela. thina sikwenzi asibiza abanye BNB shiya abanye kwezinye indawo. akusho kwalokho ukuthi is perfect asikho perfect nathi nama mistakes wethu but wena kumele ulungisa wakho amaphutha akho nawe kodwa ke okay ngoba bewuthi wena uthi usisi bowuzongitshengisa yena mangabe sofikile kithi Mase ucabanga ngilungisile ukufika izinto. nini kithi ngoba manje ubhadala imali la ema-BNB Lezi mali ngabe uyanazo ube ke. uyaziseva Yeah. uthenga iy'nkomo ukuthi ungilobole kodwa ubhize ema-BNB Ah, sero sabi- then Okay, ufuna kangaka enyakeni? sakubuzi kunjalo Siyeza la, Angiyakubuza, ungajali. Lo mnaqala nini la? so check ama record The whole year butwami besiloko Manibonana sibuka the whole year. nizala manibonana. silihlangana nje nihlanganela la Ngazi Sihlanganela beyithemba la. kanjani mama? Hayibo ngithemba ini? Nayo Ngikuthemba, bekuthemba nayo. Oh, ithuba bekuthemba. umthembani yini into omthemba yona ungichazele manje yini into omthemba yona Anibheke nibahle kanjani? singaba bahle kodwa Sobathathu, uthando bese ngeke lwakho nje sakhe nje asiluzele into ukuthi ethi- umenemene I don't think I understand lento enzeka la dog. Ngibona ngathi bafu mhlawumbe I-understand kuyadlala kudlala kanjani. Honestly speaking. khetha-ke Ngicela mfethu ukuthi ukhethe Khetha. ukuthi uhamba nomama. Okay, And ngoba uthi akunikane uyalo- ushintsho. Noma mhlawumbe ubathanda bobabili. ya Ayingeke. Makube uthi usithanda kwababili makhethe lo wa 3 years angishiye. Uyaphuma wena. Wena Hayi phuma ngiyaphuma. Uzohamba nomuntu wami. So yamiyeka umama. Sidlule into enenza. manje awungitsheleke ngoba usisi usumyeka kanje benithembisaneni-ke before uthi umlaxaza nje yini ebese nithembisanile mhlawumbe ezomzwisa ubuhlungu yini ukuthembiseni wesisi Ngamthengela le teka ligqokile namhlanje. Lela lishiye phakathi kuleya room. Wesithe ungenza nje sengikwenzele konke lo. Hawu usungazi. wema Hayibo. And kuthiwa- Utami liyadura le teki. Okay, so I'm right. Sure. uyamsapota wena usithe yile nto ishoyo wesisi uyamsapota Surprise wakuyi. no Uthando ngiya-understanda nje. uthando yes Cha So, sisi nawe musuku ungicika ke. Musuku ungathi ungicika. asilwi sisi mina angizanga ngokulwa Akale la nawe. angilwi Akale. ungangilwisi ngoba kuyafana ulala nawe ulala nami so ungilwiselani mina ngoba ungithole la and uzongishiya khona la ukungilwisa kwakho angeke kusize Awungami. Umngakho mina ngiyini kwena? So unyaka wonke nje ngiyini kwena? Bekhipha ngayo stress. Usibonakalisile ukuthi umuntu onjani. Ngakuphi ke bafu ngokwenzani kwakhe? Ngokuthi enze la. Sengaze letha abantu bamakhamera. Ngoba ufuna ucacisela. Ngihlambalaza. Ucacisela ngempilo yakho. Izwe lonke lizobona yonke lento le. Nayo beyifila ngathi uyahlambalazeka because ubetshela Ngalento oyenzayo. uwe kuphela naye noba u2 So fast lahlala. umuntu. So naye betshela lokho. Kanti lutho wena wenzani? Watshela abantu abangani bakho ukuthi usandana noSithe nguye kuphela yeso naye uhlambazelekile kahle kahle. Ngicela ukubuza uvusi mina. Ngicela ukubuza ukuthi so wena my sister ngicela ukubuza wena ukuthi my brother la why wena ukuvumela ukuthi njalo nihlangane eBNB why ungafunanga ukuya kwakhe? Cha butwami njengoba ngishilo ukuthi sihlangane etshwaleni so njalo besithi mazongikhipha la iBNB besihlezi sidakiwe sibuza sibuye size Wena uzange nje wafuna ukuya la kahlala khona? cha butwami bekumnandi kakhulu yabo so azange ngisacabanga ukubuza bese kukhanya ingqondo ibuya I think now kule relationship ubuzodlala kahle kahle bungekho serious naye. So ungakhali kakhulu if my brother ukhetha umama lapha ngoba wena nawe ngibona ngathi ukho serious. That's why there's no way ukuthi uthandane nomuntu ungazi la hlala khona.
engakutshela ngakukhombisa nokukhombisa la iflat or indlu ahlala kuyo ukuthi mina ngihlala la mama shothi nawa wena ubungayithathi serious le relationship le ubhalile impela wabhala la kuDuyaza but kahle into ebhalela ayikho ngoba wena hlahle my brother awumthandi ngalowo ndlela there's no way ukuthi umuntu uyamthanda bese uthi wena awuyi uyobona la ahlala khona ungangibambi kanjalo ke ngoba benginikeza yonke into kodwa no manje ngiyaqala ngiyayibuza ukuthi ngempela kumele ngiqamele kuwena sayimina lo sangibonini awusangibonini mama yazi ngidideka ingqondo yazi ngidideka ingqondo masuka lana nje ngizokwenzela yona isimanga ngisifunde leso simanga okay kunalonye udaba nayo lavela la ngaphandle lo ukuthi umama lo uthe if wena uthi uyamthanda usisi akana nkinga ukuthi amamukele nibe ndawonye nibe bo3 kusho umama lo la ngodwa uyayiphikisa ke yena ulo umama ngapha kodwa lo uyayivuma so wena uthini ungathi uvumile vele wena la into eshiwo ngaziphela manje sishintsha umqondo manje ngiyemkhumbuza mama into ayishiyo ngaphandle ngazi msishintsha umqondo no umqondo angiyitshintshanga ngoba mangithi ngiyabheka isimo sika sisi usisi naye uyathandiwa njengami manje ngithi angeke ngimamukele bazokwazi ukuthi babonane ngendlela ababonana ngayona le kade uvela ubonana ngayo so ngithi mayenze like ibe sobala ukuthi mangaba kakho ngazi ukuthi use BNB yes ibe ngivumela leyo ukuthi asibe open ngoba uyathanda usisi uthanda nami so kungcono ukuthi ube open relationship ngazi ukuthi manje ngabe ngikudinga ngithola la eBNB noma kuthiwa khona into enzakalayo yazi ukuthi yes uzoqala azokucika kuyo kula yes nanokuthi kona bafa i-open relationship ihamba kanje na noma kuthiwa akakutholi ufonela lo embuzo yes ngoba sesikwazi ukuxhumana manje nosisi kulula mhlawumbe ubafo i-open relationship bafo mhlawumbe ngizokuchazela ukuthi isho ukuthini i-open relationship isho ukuthi ke njengoba uzothandana nabo bobabili kusho ukuthi wena mfowethu nabo kuvumelekile ukuthi bebone ngaphandle ingobani nabo bakuvumela ukuthi wenzeni ube nabantu ababili or more so uthando luzoqhubeka kodwa nabo kuvumelekile ukuthi benzeni behambe bovakasha ngaphandle ngiyenzeke lo nto leyo mothi ngeke yenzeke ngane baba ngazo mhlawumbe uphika ukuthi ngobani ngoba uyayenza nawe ukuyiphe ngakenzeka ngicela ukuyenza kanjena ke mina kule ndaba le okay uba useshilo ukuthi i-open relationship isebenza kanjani ungabe uzosebenza ngaleyo ndlela leyo okay wait before sifike lapho uyavuma yini ukuthi ngicela ngithuste usithe yena uthini wena sithe uyazi ngiyathanda mama ngeke ngasho futhi ukuthi awubheke sobathathu sibahle kanjani umndeni singawakha singabambisana wena mfethu iyadlalwa lana so una amandla okumelana nabantu ababili besifazana unayo imali yokuba nesithembu ngempela ekhaya zikhona inkomo why be ungazikhiphi ngani uzodla inkomo isuka lekhe ezeteni sangoli ufuna lezi kababa ngobe nqunye inkomo kuphathiswe inkomo nqunye inkomo iziphathiswe ukudla cha napha lokuthi zikhona inkomo ekhaya ngizobalobola umama ngizolenza iqiniso uzoqala ngokulobola ubani uzoqala ngokulobola ubani ngoba uthi uzosilobola kusho ukuthi uyasifuna isithembo uyabona lento ebengitshela ubhuti ngaphandle bengifuna ukubona ukuthi ucabanga kanjani mangivuma ngempela manje ngiyakubona ukuthi isithembo uyasifuna ngempela ngoba uthi beka sibahle kanjani sibathathu shuthi listen ngisho ukuthi wena usisi naye ufuna ebe yingxenye yethu ngoba uthi mina nkosikazi wakho yilento le oyishoyo angiyakubuza uyilento oyifunayo asibe nimbumba ngibuza ukuthi usisi nangu lana ne kwenzeke ukuthi namhlanje ngilitholile la ebumnandini benu yabona ngisho ukuthi ufuna sibe or ufuna singene ensonkeni manje eBNB we can do that ngibone ngempela ukuthi uyayifuna lento ngibona ukuthi uzoyenzani ilento engifuna ukuyibona ngoba manje ngikhathele ngokuthi awuthembakalanga ngempela awuthembakalanga wena ngiyakutshela ngoba manje utshintsha istory manje usuthi usisi uyamfuna ufuna ebe yingxenye yes3 ekuthene eqaleni ukhetha mina ngithela lela ngithe mina mama bangathiwa ngempela uyavuma awubuke nawe singaba bahle kanjani singaba imbumba singaba into eyodwa ngoba ngivumile ngempela yebo futhi uyavuma ukuthi sibambisane ngibuza wena ukuthi isithembu uyasifuna yini
Mina nginankinga mina. Oh uyasifuna usisi vele Hayi anginankinga. singamuvela in eBNB or sizohlala kwakho. Sizoyenza kanjani? Uzohlala eBNB noma nizohlala kwakho. Yeah. Ayithi wena niphilalana nosisi. Sesiyazana ngithi manje. I-B&B. Suyamaza Ngibuza ukuthi are we gonna pay the rent here or in your house? Asekho isidingo sokuthi Asikho isidingo ngicela ungisikele sami isikhi. Ngiyasidinga bandla. Okay. Ngoba manje ngiphethe isikhiye mina. Uthi ufuna umdlalo uyahamba la uyendlini. uyamnikeza yini sakhe naye. ngoba uthi yena usisi ufuna ufika anytime ngoba sewuthi ufuna ngoba sesiyisithembu manje Angithi nawe une-access yokungena yebo nosisi nayo uyayifuna yebo uzomnikeza yini Hayi makuvuma wena Ndlunkulu. Ubuza wena ngibuza ukuthi uzomnikeza yini isikhiye usisi lesasifunayo njengami esibonisa ukuthi usengunkosikazi wesibili nkosikazi wesibili Ngiyakuzwa mama ngiyakuzwa. ya angilwi baba ngifuna nje iqiniso nawe usuzenza umnomzane usumile kanje efisimoya lalela akuhleki futhi mfethu into ebalekile la kunayo yonke into mfethu egcini kosuku wena kumele umenaphi uthatha i-decision njengendoda njobe kubuza nje umama njobe ekubuza so kahle ufuna ukuthatha ingqondo yakho ukuthi ucabanga ufikaphi akusiboneke ukuthi ukuphendula kwakho kuhamba kade ungasiyavuma uvela udanje uvela udampa i-critical indlela okumele uphendule ngayo but ibalekile very important Madoda, masenibanga ngesingisi. hayi ungasazi Hayi. Ngiyamthanda mina nomthandazo. uyamthanda Yebo. No Andile futhi ngiyamthanda. Ngakushela ngithi Ukushona le nale. Ngakushela ngithi Hlala endabeni, hlala endabeni isikhiya ngiyasithola noma ngisitholi. Hayibo. ukhi uzothola. yeah okay so usho uyavuma isithembu uyasifuna vele into efunayo okay Nginsizwa mfuthu. sekhulumile okay esivuma isithembu isikhizi bethu sizosithola right Hayi, ngiright mina ngizoqhubeka nosithembiso wami. uthi nizokhuluma kahle sithembiso wami mama sendleni I mina ke ngithi ngoba kunama hidden things that are going on behind my back angisathembi ngoba esikhiye le ayishoyo bekuyinto bekumele ukuthi kubuye uyayicabangisisa kodwa uyisho manje uyivuma manje you understand so ingenza ngivuma khona manje ngimtshelile mfowethu wathi indlela aphendula ngayo ibalekile ingenza ngicabanga ukuthi okay if ngithi ngiyabekezela ngempela like mhlawumbe khona maybe banezingane ezikhona mhlawumbe khona ongakwazi yeah understand so usithe ngiyamthanda ngempela but angeke ngimele like ama hidden secrets manje uBNB unyaka wonke ube receive imali ikube mhlawumbe ubhadala ibond kube sekathenga indlu manje so umuntu ongena kusasa ngeke ngikwazi ukuphila naye ku right yena nosisi ngoba bayazana ukuthi bayathengelana amateki bathengelana ama-shirt ngingazi so I'm happy nge-relationship yabo angibadlela imona ngiyakwala ngoba unalo iqiniso angeke ngikwazi ukuphila nawe u3 years engani ngiyasho ukuthi ngizolenza iqiniso manje angithi nangu ukhetha omunye umfazi so mina shoot manje kusokuzomela ukuthi manje ngiphile uwoqala uNdlunkulu unumber 1 noma ngaze ngibe unumber 1 noma ngaba unumber 1 kodwa uthando lwakho Asibuyele eBNB sithando sami. Hayibo, ngithi ngikulwisi wesithe ngihappy ngothando lwakho nosisi ne anginankinga nokuthi kwenzakalani into engisho ukuthi mina ungiphoxe ngoba udlale ngothando lwami ekubeni bengazi ukuthi ngundlunkulu kodwa kwamanje angisenaso isiqiniseko sangempela ukuthi awucabange mama izinto esidlule kuzo ivunguvungu no sesibuye eBNB manje into encane kangaka into encane Nakuthiwa umncane. angithi umkhethile wathi ufuna sakho umuzi sibe bathathu so manje sekuyinto encane umkhetho umnikeza nesikhiye udecide manje ukuthi isikhiye uyamnikeza sorry isikhiye uthi uzomupha isikhiye angithi so which means mina nawe asisena nina ayinifuna yabona uma sesilami ngona nobhuti oshuthayo isifuna mina ngizobabiza umama endlini seningekho ngibiza abantu abadala ikhunywa abantu abadala lento le nathi sibhadala ngala so abantu abadala bazofika sebezokhuluma inkinga kungaze kuqalwe nje kwintroduce yawo nayinango yazi ngicela nango abantu abadala sebezobizwa sekunayinkinga
Yazi mina wesithene Already sekunenkinga ngisho ukuthi wena nosisi nginifisela okuhle ethandweni lwenu niqhubeke nizobhani manje anisayibhuki iBnB ngoba mina lesikhiye leso othi uzosipha usisi mina ngizothatha esami ngimnikeze kube uyena uNdlunkulu Ngiyabonga. ungashoni uyikhathaza ngokuyasikisa isikhiye ngizompha lesesami ngime ngimvumelayo ukuthi imali leli ibhadala la iBnB nizothenga ngayo ezinye izinto zasendlini liye endlini victim Kanjani nje awuchaze kanjani Mina ngibizo lamakhamera la. akekho umuntu okubizela ikhamera Ngibizo lamakhamera ngiyahlambalazi jobani la. Uhlangalazwa ubani obani abahlambalazayo Harassment. Ne-right futhi usukubiza amaphoyisa. Harassment enenzayo. Ubani imina Nifunani? bophisa thina noma bophisa sonke beka-ke kusho ukuthi into oyibalekelayo iqiniso nje kuphela yilento leyo ufuna ukuyisisela ejele iqiniso ngenani nosisi mina nginayo inkinga shem ngenani ngingaliphekezela futhi ngilivulele nomnyango ningene kube i-happy couple Mina ngisafuna ukuzwa manje ngiyahamba. Asambe wena. Angihambi nawe ungathi ngihamba ngedwa nje manje. Ngisafuna ukuzwa indaba yakho. Nawe ithi nje le ndoda imini victim la cha yazi lo mjidana nami ngi-understand ukuthi angi-understand serious my sister and nawe futhi ke wena nje ungiphoxe kokugcina-ke nje ungiphoxe sokugcina usulokuncenga nendoda la lokulandela le ndoda uyibone indoda ukuthi yenzani mangaka amadoda emhlabeni yini Kahle hle ubhuti wami ungikhokhela irent. La. that's why pho wenza lento yenzayo awufuni ngani umsebenzi Kunzima. so manje wena kahlahle uthandana lo mjidana nxa uthi ukhokhela irent la uhlala khona so why ningayi la uhlala khona wena ngoba ukhokhela irent khona why nizobhuka iBnB wayeniza la Ukuthi khona omunye ubhuti enginokumletha. oh no nakya hey kakalaka uyabona ukuthi usemathubeni okugula yazi ngoba nje ungizwa ngithi angisayifuni nje lento le ngamani nje ngiyihlalele ngiyi1 ngoba nakhona nginendawo la engihlala khona engiyikhokhela khona irent usithe ungisiza la ngisiza khona ngoba siyathandana kodwa ngempela angifuni nje ukuzifaka ku risk ulidingi lonke leli daba lo ngiyaxolisa ngempela usisi mayingabe uyasifuna isikhiye ngoba uyasho ukuthi usithe umkhokhela irent ngamane bayohlala bonke so that i-cost of living ba reduce nama cost futhi lawe eBnB nale ahlala khona azokwazi ukuthi mhlawumbe lo boyfriend wakhe makamnikeza imali ayibeke thizeni uyayibona so akunankinga nawe sithandwa ungaqhubeka nosithe mina nosithe sobe sixoxa nje ngoba siyazana angeke simane nje sithi kodwa nje kwami akafiki naye kwami kwakhe angiligxoba isikhiye ngizokupha nje uyithathele so ngicela ukubuza ke from la masesihamba ngoba sifike nani wena vele kade nibhukhile nosithe sizohamba sonke ndawonye or uyasala mama kwenzakala Ngiyasala bhuti wami. Ngeke ngikwazi ukushiya. Ngiyasala. Ngeke ngikwazi ukushiya indoda yakho. indodeni yakho mfethu ayinkingi no it's fine mama uright ubonile yonke into ya ngisuthisekile and anginayo inkinga usisa ngaqhubeka nosithe ngoba usithe ungathi uxakekile nje akazazi ukuthi ufunani yes usisi naye khona azenzayo nosithe khona azenzayo mina ayikho into engiyenzayo so uyabona igame izodla mina ayihlephula wena izodla mina and izongilethela umkhuhlane engayazi ngoba uyabona emaBnB ezenziwe emaBnB yazi uzothola indumbandonga yazi indumbandonga no angiyazi indumbandonga yilento le okay aya ngifuni ke noma ngayazi so lezi zamaBnB zinomsindo phakathi so hayi mina ngiyabonga no it's fine mama siyabonga if usizo lethu utholile uhappy ngalo na uma sister usizo lethu utholile ngiyathemba whatever la qhubeka na isinqumo sakhe leso okay igcinele ayena ujabulile ngempela ngoba angithi uyabona usaya ku baby usaya ukukhulumisana no baby so u baby mina ngizoxhumana naye phoning hey no akunakinga mama usingasilinde lapha emontweni sivale show and then sokujoina manje yabona kunalesisho sithi kulele kubili kube kulele kunye kube kubili ngabe kuyavusana ilento eyenzeka kusithe mina nje bafethu into engayisho ukuthi oh yeah
hayi uze nenye Awuze nenye. ayuze nenye Uyathanda udedele ibhomu. ukuthi yazi umhlaba ngathi yazi ukubona vusi ubuka into ubuka ngathi hayi this is not real mina bengabelieve I wasn't bengize nginento esikhanda ukuthi hayi iyenzeka ngempela lento noma mhlawumbe Lengqole ngiyifice inqunu lapha. ngenqono ayise ngiyibamba lapha Ibi ready. episode zobe episode are you serious Cishe yakumunyama ngenelele nje manje lelo ubani lo. Ngempela. Nje sehlisa umoya ngithi Thewusa moya. Thewusa moya Mastera. Thewusa moya. khona umuntu obhalile lapha vusi oshaya iDM wathi nina abafana ongibhalile iDM wathi nina abafana ngoba nenza into anibhedi nina alifebe nina yabo manje impendulo yami ke mina ngamphendula ngathi kuye mina guys akusho ukuthi we are perfect. We are not perfect. We never said we are perfect. There are times that isabheda khona kuma past relationships wethu. Sangenza into right, sahetha abantu singaqondile ukuba hate. Khona kungenzeka ukuthi unomuntu owathandana nami mhlawumbe wahetheka kodwa ngangaqondile. And then ngase ngimtshela ukuthi egceleni kosuku sometimes ungena ku relationship kanti you are not ready to love yourself. Yes. Wena nje uyithanda wena as a person. So kuba nzima kwesinye isikhathi ukuthi uthande omunye umuntu. So sifunda ngani sifunda ngamaphutha. So thina ngoba senza lento senza ukuthini senzela ukuthi abantu mfethu benze into eqondile ngoba nathi sizama ukwenzani sizama ukwenza into eqondile every day. And there's another thing lento le yokudlala ngeingane zabantu kanje or yokudlala ngabafana babantu kanje ungayenza mosayenza lokhu uyinto ungabanjwa i-right ingane yabantu ehetheke or umjida wabantu ehetheke wena ube right uqhubeke nempilo umuve on ubona ukuthi ayihla sekhohliwe nayo sekhohliwe impilo siyaqhubeka and then ubone ngelinye ilanga uyithola unebhadi njengoba understand mhlawumbe gincike imoto mhlawumbe itaxini ngenza isibonelo mhlawumbe kulimala wena mhlawumbe kubanjwe inkuzi mhlawumbe kubambeka wena mhlawumbe wanda kodwa wena ungacabanga ukuthi kwenza ilezi zinto lezi bathi yini bathiwa into ikhama Yes, khama ilezi zinto lezi uhetha abantu nini so wena wazi ukuthi okay uphila impilo e-right awubambi inkunzi vele usukela umuntu kodwa manje uhetha abantu uyisoka ngabe uyintombi nomuntu jamaniko uthando oluningi nothando oluningi so lezi zinto lezi ezenzakalayo ubona ngathi imisebenzi awutholi ubona ngathi izinto ayihlangani yilabo abantu abahlukumezayo oba inhliziyo zabo ezibhlungu mabe kubona bese yilo mfana masimba mabe kubona seyilengane le yamasimba lengane le lengane yadlala ngami le ilezo zinto lezo ukuthi wesinye isikhathi bayasho ukuthi usibani ngamasimba bakusho noma kubani ngenzeka nathi ngoba sipresenta sawo nje khona besibuka nje manje uzothi bayibuka le episode shothi lamasimba abafana But did you ever hlekayela lo buka uthathe personal it's nothing personal but bafethu sesiqoqile thina sifunda ngamaphutha yes kwenzakala kuma relationships akhula nathi sabona and siyafunda every day that's why sizama ukwenza izinto ezibetter emphakathini Chris mfethu sasikwenzile kade sikuzele lana take us to the water nayi nimene nje ngathi yasondela ngathi sesoxoshwa manje kulungile mfethu sicela vele mfethu sithathe usifake emanzini hawu madod